Mlalele emakhaya, asiphinde futhi kubingelele silithambeme ngokusemthethweni sikwethulela izindaba ezithi amalunga kwaShemba asedlulise ukukhulu ukukhathazeka lokhu kulandela-ke isigameko sokufihla kwaloyo wabe ungumculi kamaskandi odume kakhulu okwaziwa ngelikaSicebi Dlamini. Sicebi Dlamini ufihla ngazizotha ngosuku lweSabatha okuyilapho bekuhlangene khona izigidi kanye neziphathimandla zaKwaZulu-Natali. Sibonge bafowethu, umngcwabo uhambe kahle, kwakuhle impela. Umfowethu wafihlwa kahle, abafowethu bacontribute. Kodwa imibuzo engiyishela ukuthi ngoba umngcwabo bewenza ngeSabatha, amaNazaretha asho ukuthi bebengawadingini kwaDlamini. Babe nephutha abantu bakwaDlamini ukuthi umngcwabo bawenze ngosuku lweSabatha ngoba siyazi ukuthi inkolo le yamaNazaretha iyona nkolo yamukelekile esizweni samaZulu naseNdlunkulu. Njengoba yamukelwa noMthebe wethu, akusamele la KwaZulu-Natal kube khona umuntu ongcwatshwa ngeSabatha, abantu bengcwatshwa ngeSonto ngoba uNomthebe wethu isilo sayemukela inkosi yamaNazaretha. Samane inkosi yamaNazaretha manje ngeke ngabe nokuphatheka kabi, nganga-understand ukuthi mhlawumbe kodwa ngase ngithi hayi mhlawumbe kungenzeka ukuthi abaqondi ukwamukeleka kwenkolo yamaNazaretha eNdlunkulu ukuthi uthini. Kodwa sengathi-ke ingangaphindi yenzeke nje. Labantu base-South Africa bonke baqonda ukuthi ngeSabatha akusamele ukuthi kube khona umuntu ofihlwayo ngeSabatha. Bonke abantu abafihlwa ngeSonto noma naphakathi ney'nsuku, ukuhlonipha inkolo yomNazaretha, ukuhlonipha neNdlunkulu yonkana njengoba kwamukelwa inkolo yomNazaretha kuyona nkolo yethu la